Lesi shingishano iLois sigudla ezindaweni ezisenyakatho eKwaZulu-Natal njengoba kuhlaselwa ezihambisana nomoya. Izindawo kulindeleke ukuthi zikhahlameze kakhulu khona kuzo eJozini, eMkhanyakude kanye nakwaHlabisa. Amathonsi emvula lesifundazwe esivuke ngawo namhlanje alinganiselwa kuma-millimeters ayi100. Phezu kwalokhu, lesifundazwe sihlaselwe nangomsenga obandayo oqubuke eningizimu yogu. Kusenjalo liyaqhubeka nokuyidliva nasezingxenyeni ezahlukene ePhulukwane eLimpopo. Selokho liqale izolo ukuna kanti-ke imifula eseDzanini isigcwele iyaphuphuma okungase kudale izikhukhula. Nakuba ungatheni umonakalo odalekile kulesifundazwe, umgwaqo ophakathi kweDzanini kanye noRabulwa usuvaliwe. Phezu kwalokhu lesishingishane esikhahlameze ingqalazizinda eDanyini eBheneza liseDzanini eliphakela amanzi izindawo ezahlukene ePhulukwane. Kulindeleke ukuthi lesishingishane sishoshele esifundazweni eGauteng kulezi insuku ezimbalwa ezizayo, nalapho kulindeleke khona imvula enamandla ehambisana nomoya kanye nomsingo obandayo.